Hayi ongayinaki le msangano mthetho ayihlezi injena nje eyagulela. Mina igama lami nguKhanyo. Oh kahle ke ke musukuphapha wena qhuloyi mina ozo-introduce no. Oh hayi kahle kade sifike la fanele ngabe kade kwenzile lokho uyasiqinela nje nawe. Ake sigade nisalibele ukuqina le ndlini. Umngane wami omkhulu-ke lo uSindi engisuka naye ngale emakhaya. Umkhulu. Shine Cindy, welcome girl. Okay Cindy abangani bami laba engahlangana nabo la eThekwini. Lo uThobile, uSma, uKhanyole engisebenza naye emsebenzini. Ngiyabonga kunazi bodadewethu. Njengoba eseshile-ke nje uDoli, sukela kudala sabangani usefana nosisi kumina. No, kwakuhle-ke lokho girl. You welcome. Awusho-ke girl kade uleveleni wena namhlanje emsebenzini kuyimanje naloku kuyimanje. Hayi oh kuba uyazi avukekanga nje idubulo zange weekend ubi ngingikwazi. Hayi bo, buyekeni kudala kunalo utshwala. Wena sengaze ulahlekele umsebenzi ngenxa yotshwala nje. We akusithina phela esathi ungaphuza utshwala ungaphambi ubumnandi. Hawu naphuza kanti. Namantombazana anjani aphuza ijiki? Hayi kahleni bonina. Hawu. Yozana nathi yophuza ukoma. Thina nje naye Cindy siyithandela nje ubumnandi adlali namuntu sayiphuzela nje.